Kunabantu baseNingizimu Afrika abazinze eChina asebezenzele ezabo izinhlelo zokuthi babuye beze ekhaya. Lokhu kuza ngemuva kwesimemezelo sekomidi eliyinhlanganisela yoNgqongqoshe esithe yizakhamuzi zaseWuhan kuphela izobuyiswa ekhaya kwazise leli ilona dolobha lomashayabhuqe odlalubi kulona. Abantu abawu-151 bazobuya einsukwini ezimbalwa bese bexilongwa amasonto amathathu. It's not easy for us as a family to sleep at night knowing that one of us. Ramalepe nomndeni wakhe bakhathazekile kakhulu. Udadewabo uSophie usefundise esifundazweni eShandong izinyanga ezisikhombisa ezidlule. uSophie angeke abe ingxenye labo abazobuyela emakhaya khona maduze nje. Lapho ehlala khona kungaphandle kwezindawo eNingizimu Afrika ezithathe njengezibalekile zokubuyisa abantu bakuleli. Basically, we cannot sleep, and because this is very worrying. Seeing all the social media, all the updates, is very worrying that she's not in South Africa yet. I'm very concerned and worried, and for others also, because they belong to this country, they deserve to come home safe and to their loved ones. Umndeni Ramalepe kudingeka ukuba wenze ezawo izinhlelo ukuze uSophie abuyele ekhaya kuhlanganisa nokuthola ikhadi elikhishwa iziphathimandla zaseChina eliqinisekisa ukuthi angakwazi ukungena ebhanoyini. Isifundazwe eShandong uSophie ahlala kuso nazo sifulathela maduze nje naso sikhahlanyezwe kakhulu ileli gciwane. Lawa ngamazwe anesibalo esiphezulu sabana ligciwane. The process for identifying these cases Umndeni Ramalepe usubala izinsuku zokubuyela ekhaya kukaSophie nolindeleke kuleli ngoLwesine.